Asibingelela wonke umuntu osibukelayo Ungonyama lengudla lapho noma lemoto enkulu ethola ezinye imoto incwadi encane engafundeki osejimistin. Okubaluleke namhlanje sifuna ukudlulisa kubantu bakwaZulu Natal ukuthi zobe sikhona le Emtuba kusukela nje ngomhla ka1 2 3 4 sobe sikhona Emtuba. So kube ukuthi umuntu ofisayo ukuthi athole usizo ngokwehlukana umuntu uyazazi ufuna nini. Akasithinte number nethi 076 70 55 196 asiphinde 076 70 55 196. Ungonyama uzobe tholakala eMatuba kubantu baleko Durban bangeni Pietermaritzburg uLundi Richards Bay zonke indawo lezo uMtuba kona uqobo sizobe sikhona ikakhulu. Siyabonga ko Port of 15 siyabonga uNkulunkulu wanibusisa sabe nani kuyoba kuye umuntu ukuthi ufisa ukuthi enze kanjani. Siyabonga nisale kahle.